Ngiyabingelela umyeni wami uMaSeleku. Ngiyabingelela kona wonke ama guest kwelihle igama laJesu Kristu. Amen. Ngiyayinikezwa imic. Ngiyayizwa itopic. Kodwa before ngifike kuyona ngicela ukudlula kwengiphathiswe kona mina ngaphakathi enhlizweni yami. Kunevesi eliku Isaiah 66 verse 9. Yangibusisa kakhulu futhi ngiphila ngalo futhi ngiyalikholelwa kulona. Lithi, I will not cause pain without allowing something new to be born, says the Lord. I think namhlanje ukuhlangana kwethu is the proof of that verse. Namhlanje sihlangene baby shower ka MaShelembe's esambona umna kwethu. uNkulunkulu wavumela bonke ubuhlungu ukuthi abuze kuyena. Abuzange buze ngoba nakho esefika umyeni wakhe esethi uzothatha omunye unkosikazi. Bathi ubuhlungu bavela kuyena kudala and uNkulunkulu wakwazi konke ubuhlungu owabuletha empilweni yakhe ukuthi ngelinye ilanga kubona lobo buhlungu uyothola izinto ezinhle. Lezi zinto lezi ezinhle zizomenza ukuthi aqala adlule ebuhlungwini before azithole. Meaning ukuthi MaMshelembe ngabe sikho namhlanje la kwi-baby shower yakho ukuba awukuzwanga lobo buhlungu lowo obalethwa uJehova kuwena purposely. Kunobuhlungu kunezinto ezenzeka kuthina singayi understand, but uNkulunkulu ngazo lezo zinto lezo usuke ezilethe ngoba naye efuna ukuzibonakalisa icebo lakhe. So ukuba umyeni wakhe akashongo ukuthi abhalele la abhalela khona aze athole obaba bakhe ngaba sikho namhlanje. I don't think ukuthi iphutha emehlweni kaNkulunkulu ukuthi namhlanje silana. MaShelembe kubona bonke ubuhlungu owadlula kuko noma ngabe bunjani. Sadly enough usisinqumisa useyishilo kancane background. So manje sengiya-understand ukuthi lo buhlungu akubona oba namhlanje sesikubona la kade baqala lo buhlungu. Kude labuvela khona. But I promise you ukuthi sekudlulile. uNkulunkulu seyivulile okuhle ngako kubona bonke labo buhlungu khona izinto ezinhle ezizovela kukona. Coming back to Nantoni Ntombam. Okay. I think the topic of another day into yesithembu nan. Okay. From my experience, before ngibizwe ngoMamkhulu, akhona amagama afika before ngibizwe ngoMamkhulu. Ngaba umfazi oyisahluleki, ngaba unkosikazi ongakwazi ngaba unkosikazi oshiwa yindoda, ngaba unkosikazi onendoda ethanda abantu besifazane, ngaba unkosikazi maningi amagama engadlula kuwona. Kodwa kuna wonke lawo magama again uNkulunkulu washintsha wonke lawo magama ngazobizwa ngoMamkhulu namhlanje. Ngithi mina MaShelembe whatever position uNkulunkulu akunika yona une purpose ngayo. Akhathalekile ukuthi wena uthini, izwe lithini. Omethembayo uyayazi indlela. Omethembayo okunikeze leyo position leyo unawe ungamuvi kuye because uyoshintsha izwe ngawe and akhombisa ubukhulu bakhe ngawe. Amadoda nawo ashiwo ngezona zonke izinto ekushiwo ngazo office
angiphikisi kodwa mina there's one thing I know ukuthi eyami indoda noma ngabe iyashela kuphi nakuphi ukuthi inonkosikazi iyakwazi lokho ukuthi iyamthanda ukuthi yona iyamthanda futhi inkosikazi iyakwazi lokho sengaba kubona ke munu ukuthi uma ikushelile ubona engathi unkosikazi wakhe akayilutho yini ku but mina one thing I know for sure uma indoda ishadile nonkosikazi uyathi uNkulunkulu uzomnikeza a suitable somebody mina uBamseleku I don't think wahlangana nentombazana nje leyo Shoprite but I know exactly ukuthi uNkulunkulu wengeke angihlanganise nobaba uMseleku and yes futhi uyangilahlekisa so owami umshado ngiyawazi owami umshado unesekelo nami futhi as a wife I know my rules I know my duties like ubaba uMseleku maybe I mistake eyenziwa abanye obaba bathi umuntu mangabe eseshadile nomuntu akhohle ukuthi wayemthatheleni akhohle ukuthi ubemthandile lo muntu just because usenomunye unkosikazi uma kuukuthi umthatha lona ngoba nakho samfuna uMacele vele umkhipha uMamcele ungamhlanganisi nomunye umuntu ngoba vela usamfuna lo muntu lo ozayo akazokwenza lokho nina nobabili enivumelane ngako uMacele akahlangene nalokho uMacele unendoda yakhe ewumusa Mseleki futhi umile lapho futhi umusa Mseleki unonkosikazi kwakhe uMacele amthandayo kumile lapho lokho okunye nokunye singaba abantu sebengakufaka bakhiphe baxove bathini okwabo kodwa amadoda uma ngabe eshadile akame eqinisweni ababathanda amakhosikazi abo uma ubona ukuthi umuntu uyakuhlula noma usamthandi kahle ngcono umyeke uhambe uthatha omunye ungamlamanisi wenze into ongayazi futhi nawe mama uma ethi uzothatha omunye unkosikazi mubuze izathu ezenza ukuthi akathathe omunye unkosikazi ungavumi ngoba nakho wabona omamkhulu bekhona esithenjini omamkhulu bakhona bayazi ukuthi yini eyenza ukuthi mababe khona akukuningi lo baba lona uma ngabe ehlulwa ukukuthanda uyiwedwa nje uzokwazi kanjani ukunithanda senibabili uzokwazi kanjani ukunithanda senibathathu ngoba uthando phela kufanele aqale libonakale kulo okhona uma usayibona na uthi usahlulwa ukuthandana yimi ngingedwa how much more masekulanda omunye then kufanele nihlukanise lapho uthi hayi mntaka ma ngcono uvele umthathi uvele umyeko kaMacele ngoba phela wena uhlulwa yimi ngingedwa how much more masekhona omunye umuntu bantu besifazane we are very strong and we are so favored ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu futhi akafuni ngathi futhi akasideli uma umuntu wesifazane siyawenza ama mistake noma enganhloboni endleleni kodwa uma suwenzile sukuma phela vuka uzithathe utshela ukuthi wena uyintombazane wena uzokwenza lokho okuhle makhosi I know ukuthi uzozikhulisa kahle izingane zakho I know ukuthi manje ichapter yakho already uNkulunkulu seyishintshile izinto owawungeke uzithole ungakuzwanga ubuhlungu manje usuzozithola sebechazelile basazosho ukuthi ziningi izinto osazozithola uma ngabe sebekunikeza lezo zinto don't look back zithathe uzisebenzise ngenye indlela ubuhlungu bakudala khohlwa yibo manje sebudlulile bheka phambili uma uqeda ukuqeda uhlale phansi urelax uthi what next uvuke uzithathe yabona lobuhle lokho esikubona uyikona namhlanje akusho lutho kunobuhle bezinto osazothola kunobuhle osazobuthola ulekelelwa isupport from ebantwini besifazane abantu besifazane lento eniyenzile inhle kakhulu idlule ezinye izinto
nihlale nibambane njalo ukuthi into eyenzeke komunye umuntu kungabi inhlekisa. Ningathatheli nikhulume ngayo njani kodwa nisukumile nabona ukuthi impilo yakhe nizoyishintsha. uNkulunkulu unisebenzisile and unisebenzise kahle. Niqhubeke njalo nimsebenzele uJehova. Amen. Inamandla nizwile